ugelwe mina asile azaphequla ashaya amafoli. Yebo usukhohlweni uthi umakoti. Ngise-stage mos. Ngise-stage nje kufanele ngenze njalo. Usukhohlweni uthi uyoung makoti wena. Akhohliwe ngise-stage and uyazi ubhuti akaqala ukufika azoyibuka ilontuzana akaqala. Uma mezala kuma wakho ngamprepare ngani uthi ma Shuthi ke use-stage akuyena umakoti lapho ke yafike yonakala khona ke because nje wathi nje uma no angeke bazothina abantu. Ngiyaba Nabantu makoti osina kanje kwangathi manje kufanele ngilungise mhlawumbe ngise-stage ngizama ukuyiqoqa ufithi lokho kugcina sekwenza ukuthi ungasabizelwa amagig athize yabo noma ukwenza phela ungabe zama u-active zama uzohlale ufakwa kwamagig athize zama so manje ufuna ufake iphinifa yini that's the part I'm missing wayefuna ngifake iphinifa but wayazi isifundo sami kwafanele ngizenze izona lezi azikho ezinye wayazi ukuthi nje I'm an art person futhi stage. So manje ke after ebonileke waba ne-experience ebona umakoti wakhe ethi yo shuthi yonke indoda ibuka izinqa zamakoti wakwami manje. Angithi ke la indaba phela ngizesifaka na laba bangaka nekhethi zingaka masofaka ipantyhose phela kodwa ukuthi phela nepantyhose ifana nomzimba wakho kodwa nje kodwa ke lakhe libona I was like naked on stage. So manje ke i-issue ya arise lapho ukuthi ke na arise lapho qala lapho sekuzoba nezinto engayi-attend in such a way ukuthi he ended up yena efonela u-director wami emtshela ukuthi no, not my wife, not anymore. Sanibingelela nonke babukeli be-Black Life TV kwesinye isiqephu esithi ngabuyelani emendweni. Namhlanje ngihleli nodadewethu othi naye ucela uzoshare istory sakhe. Akumangazayo ukuthi even nosisi bethu bakithi babuya bashiya phansi. So Black Life TV siyanthanda siyanamukela sawubona. Yebo sawubona. Njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ngicela ubingelela babukeli emakhaya usho ukuthi uba igama nokuthi uqhamuka kuphi. Sanibonani babukeli emakhaya igama lami ngingunala isiboko ngowakaphiri ngokuhlala ke ngihlala eStenga. Uhlala eStenga? Yes ngihlala eStenga. Unana igama eliphelele? Ugogo wayengiqambe wathi nguSinanatheko okusho ukuthi ngumamatheka bathi ngangihleka njalo nje. Oh. So yeah. Okay, shuthi fanele umuntu angahleki emendweni. Kusho kona kodwa nje wakuthiwa nje nguSinanatheko ngoba ngiyinenhlobo ethanda ukuyihlekela. Okay, unani ukhuliswa uba? Ngikhuliswe ugogo ozala ubaba. Okay. But ke sewashona but nje ngakhuliswa yena from mama bekuphi? Uma bekhona ehlala emsebenzini ehlala kubo nje bathi ukuthi ugogo lo muntu othanda ukuqoqa ingane zezingane zakhe ayithatha ahlale nazo. Kodwa uma bekhona empilweni yakho? Yes, bekhona fully. Okay. So beshadile nomunye umuntu baba naye beshadile nomunye umuntu? No, akekho beshadile kubona. Okay. Ugirly ke ukhula ke nje ubucabanga ngomshado? Hayibo ngingawucabanga mina umshado yazi ngangilomuntu futhi ongacabanga ukuthi ngibe nanezingane ke nje. Hayibo yayitheni plan? Ngangilo muntu angitshela when you grow up wakho when I grow up wakho khula kwami nje mfethu ngangilo umuntu ethanda imali yabo nje ngangazi ukuthi mengikhula ngizofunda ngiyephesheya emva kwalokho nje pursue my dreams ngibe nemali mhlawumbe ke mase ngiya adopter bengacabanga ngizoyizala ngibe neyami. So i-pregnancy nje engekho emakhadini lutho nje mntakama futhi nje hayi ngathuka nami masekuthiwa sekushintsha phi kuyashintsha phela umuntu usuke uyicabangela nawe uyidreamela nje ngengane kodwa phela i-reality indlela ephilwa ngayo emhlabeni ayifani indlela thina sicabanga ngayo. Qinisile no ngisho kwesikhathi ngithi yabo mangihlele ngicabanga this is not my when I grow up yabo liyangibhala ayibhalwanga nje imina le bese akusenani ke sibonga ukuphila. So tell me umyeni wambona phi ugayo njani buka ismile kodwa lo muntu ubuyile uGuy sahlangana naye ngangisafunda isikole I met him ebhasini. Ngibuye esikoleni nje yena esebenza ke but akekho ndala ukuthi wayesebenza ngesikhathi mina ngifunda. Ufunda grade bar? I was doing grade 10. Yena kodwa sesebenza wayiphuma esikoleni ngalo nyaka lo before mina ngenza grade 10. Okay. So manje ke manihlangana ebhasini what was the story? There was no story nje. I think nje we clicked.
Cause nje sehle stopini esodwa sihambisane siphinde sibuve bese sogibela ekuseni sasigibeli kanye because noyingena early emsebenzini. So umfana wendawo not endawo kodwa nje yena wayeshesha ajike mina ngiqhubeke nendlela. Istop sasisodwa stop. So wawumazi vele noma uqala umbona ebhasini noma aqala ukumnaka ebhasini. Kangamnakile Asithaqala ukumnaka ebhasini. No kangamnakile. Awusuqala ukumnaka ebhasini ngoba sesebenza. Lutho yazi kangamnakile lo akaya. Kangamnakile futhi nje ayibo akheka kangamnaka lo ya. Usuqala ukumnaka bese sebenza. Kangamnakile okangamnakile it's just kwazenzakale. So yakhula kanjani ke relationship yenu? Sathandana sathandana in a way ukuthi mina ngikhathi ngiqede esikoleni sisathandana kanjalo kodwa sithandana into esifihlile ngoba kwakunalokhu ngathi imdala ngemncane ngaqeda lapho ngaye esikoleni se-arts. Okay. That's why izinto ongazuthi hayi mase ngisesikoleni se-arts sengihlala eThekwini angisatholakali busy in and out stage yabo ngihlezi ngibusy sasiqala lapho kwathazi into ezosiza ukuthi ngoba vele ngangivele ngiplanile asivele nje ngiqhubeke nama plans ami nawe ngoba vele soqedile isikole uthi ngikulinde uqede isikole emva kwalokho mase uzoyeva sithi bese siyalobolana kanjalo. Ugayi une direction. Ugayi ufuna ufazi. Ugayi owazi ukuthi lalela this is what I want and I will wait for what I want. Yes, ugayi nje wangilinda ngaqeda kahle umatric and then mase sengiqala sengaphuma ngiwenza idrama nje no ngoba usungala usubhizi kakhulu asilungise lento sasivumelene ngamo ukuthi usazimisele ngoba unkosikazi wakhe. Uthini ugogo akusufika uthi gogo na inkinga enkulu. Wavela wahleka ugogo wami wavela wahleka wathi hayibo uma wakho yena utheni ngale ndaba athi mina hayibo ba uzothini phela mina ngiyamthanda ufana basi momthanda ke mntanami nanokuthi he wants to do right by you. Yes mungabe umthanda mntanami is fine thina sozwa wena sizwe ngawe ukuthi usibani kasibani ufuna this. So lalunjani kusuku lamalobolo ke beza nibahle kwakumnandi wangilobola ugayi ayibangiloboliswa kephepha as like the first one umzukulu oqala ekhaya lotsholwayo kwabamnandi yabo nje. Ubaba yena uthini? Ubaba unfortunately ubaba waseshonile ngaleso sikhathi he never gets a chance to meet my hubby yabo so yeah waseshonile usekhona manje. Wathini kumaye nakhe siqikizelelo cabanga kulelo suku ngiyazi phela makungigqibelo ngosuku lomnandi phela kodwa nje iqikizelelo ugeli wakhe ngoba bona nje ukuthi banayo lento ukuthi lo ngathi ingane nje lo lento ayenzayo ngathi akayazi kodwa mina ke lapho uthando liyangiphushayo yabo wena ko lokuqhaqhazela uma ukuthi hayi so nase naba na umshado wesiZulu noma wesingisi sashada nje isingisi nashada isingisi. How was your day? Tell me about your day. My day akaze kunethe kanje la kushada kaze ngiyibona ivule ngaka umakoti adedle ibhudwe nje futhi baqinisile I did yabo mebekhuluma lento ukuthi mungabe uzoshada udlela ebhodweni ngempela mina ngangidlela ebhodweni I could like sit emgaqweni nabangani bami phuma omnyene ebhodweni umgaqo wasekhaya kwakuyiphasi kwafika uphela umgaqo phezulu base kuba ama steps aphuma omnyene nami ngiphuma esihlalo ama stepsini sidla phuma nemfudumezo wakhe so mhlambe ke that was the cause kodwa nje kwanetha abanye bathi sibusiso. Yeah apparently basho njalo ukuthi sibusiso all went well nje kwakumnandi kwaku. What was the highlight ke yomshado wakho like into othi ke na lalela Longstar ngisho noma kuthiwa na ucabanga ukushada lash umyeni wami dancer I was like kwazi uthi mina uphaphile lana mhlawumbe ngathi ngithi ngiyadansa wathuma uke uqale kayeka hayi dansa ke ndoda yabantu ngasala ngiyibuka kanje engasadansi kathi sayibo this guy can dance. Manje wena lapho sokuba noma good makoti uzothini phela abantu bazothini abantu basemzini masengijiva kangaka vele ngomajayivane ngiyathanda ukujiva ngisesikoleni se-art you know vele ngizokwenza mhlawumbe and personality buka even now you colorful. I'm always colorful. It's either colorful or you go home. I don't really serious. No my kind of girl. Dark colors. So manje ke senishadile ke sekumele ngibuyele esikoleni phela. Awu ayugayi mina uma wakhe hawu waqala umama wathi ayingeke. Oh there was before aqala complain kwaba ne performance afanele siyoyenza then they got invited ukuthi bezeke afike shuthi ugelwe mina asine azabhequla shaya amafole ke usukhohlweni uthi umakoti ngise stage mos
Ngise-stage nje kufanele ngenze njani. Usukhohliwe ukuthi uyoung makoti wena. Akhohliwe ngise-stage and uyazi ubhuti akaqala ukufika azoyibuka ilontuzana akaqala. Umamezala kuma wakho ngamprepare ngani ukuthi ma Shuthi ke use-stage akuyena makoti wakho. lapho ke yafike yonakala khona ke because nje wathi nje uma no angeke bazothina abantu. Ngiyaba Nabantu makoti osina kanje kwangathi manje kufanele ngilungise mhlawumbe bengise-stage ngizama ukuyiqoqa ufithi lokho kugcina sekwenza ukuthi ungasabizelwa amagig athize yabo noma ukwenza phela ungabe zama u-active zama uzohlale ufakwa kwamagig athize zama. So manje ufuna ufake iphinifa yini? That's the part I'm missing. Mhlawumbe wayefuna ngifake iphinifa but wayazi isifundo sami kwafanele ngizenze izona lezi azikho ezinye. Wayazi ukuthi nje I'm an art person futhi stage. So manje ke after ebonileke waba ne-experience ebona umakoti wakhe ethi yo shuthi yonke indoda ibuka izinqa zamakoti wakwami manje. Angithi ke la indaba phela ngizesifaka na laba bangaka nekhethi zingaka basofaka ipantyhose phela kodwa ukuthi phela nepantyhose ifana nomzimba wakho kodwa nje kodwa ke lakhe libona I was like naked on stage. So manje ke i-issue ke ya arise lapho ukuthi ke na arise lapho qala lapho sekuzoba nezinto engayi-attend in such a way ukuthi he ended up yena efonela u-director wami emtshela ukuthi no, not my wife, not anymore. Can you imagine? Uba involved kanjani ey'ntweni ey'phathelene ne-career yakho ngoba phela yena baba wakhe at the end of the day. That's the thing. Angithi thina sibanikeza amalungelo uzomnikeza inamba yasibani inamba yasibani umnikeza lento ukuthi uyamhlonipha. Indawo He is the man of the house. I'm the woman of the house. Njalo kuthi ubaba uphezulu wena uphansi uyafanele ngithobe. So I had to ukuthi ngithobe. I ended up ngiyeka i-career yami kanjalo but nje salwa indlela ende kwaphoqa ukuthi it's either ngimina noma uyena. Kwacaca ukuthi bengiyeka futhi angikwazi ukubekezelela ukuthi sengihleli kumakoti. I know. So manje iplan kaMamezala ethi ke na iyeke lento did she suggest ukuthi okay ngicela bandle yokwenza ukunyeka ongconywana noma uyifunani kuwena? Wathi nje angihlale phansi ngibe umakoti nje umakoti uhambe ebhiyoza ey'teji uhambe evekuza enza yonke lento. Uchaza ukuthini ukuthi ithini definition yakhe ukuba umakoti? Ethini? Definition yokuba umakoti ukuhlala ekhaya uhambe esontweni uhambe olwesine zonke nje lezi zinto nje lezi mama mfethu vele ngoba wenza ikhathi yakhe amsho wathi ifana neduku. Wema hayi iduku wengenankinga wesho kahle ukuthi iduku anginankinga angalifaka mntana beduku kodwa nje hayi mase phela khona abantu abadala kunami ngizohlonipha ngifake nalezo zinto lezo ngeke kodwa esontweni kufanele ngilithwala iduku anginankinga ngiyavela esontweni ngama-Sundays. Okay fine ulo uMamezala I understand wayinama issues but umuntu omzele lawa uzela umyeni wakho. Yes. Umyeni wakho uthini kule situation yokuthi manje phela bisasivumelene ukuthi kena kuzokwenzeka ku-A no B no C. Yabona lo apho. So now what's the story? Sasivumelene kahle and kwangathi yena uhambisana nami because yonke into eyenzeka akukho ayengakwazi. Kodwa umuntu mase noma wakhe fethu. Tell me about it wenzani? Umuntu base ma wakhe semtshele ukuthi it's either that this or that. Ngeke umuntu umhlukanise noma wakhe. Abona nje umuntu wesilisa noma wakhe ngeke nje uzongena phakathi kwabo. Uma wakhe wathi nje ngeke it's either ufuna second wife noma ngeke uyayiyeka lengane ngesikwazi. Bazothina baba badala bazothina ubani yabo zonke lezo zinto ezinjalo. Nga-end up sengimbuza ukuthi wena ke ufunani? Ngeke phela mina uma fanele ngimhloniphe. Uma. Yabo umuntu basethe uma fanele ngimhloniphe. Now uyibone ukuthi don't you have a mother? Shuthi mina phela nginama. Mina ngathi ngiyokhala ekhaya wathi nje u-anti odada kwama asazi lutho. Thina lo muntu samuzwa ngawe sasingamazi. Ungasifaki nje inkingeni zakho. Sonke sasibuza uzoyimela yini lento eqalayo. So manje tell me something ngenanaga yini what pushed you to the point uthi kena lalela I'm done. Esefonela my manager. Esamtshela ukuthi no ngibizwa futhi igigi izongikhokhela imali njengemali. Wathi nje no not my wife akezi lapho. And then i-intimacy ekamereni yayibanjani ngoba phela ngoba ubuwena ke manje. Inkinga ke iqala lapho ke ngoba phela the more nixabana is the more nothando lokuthi akuthinta umuntu awube nalo. Yabo nje moment ngakwase ngathiwa nginyathela. Because manje egcineni I'm not happy, he's happy.
Yeah. living his life ngendlela beveleni eyiplane ngayo. Mina indlela bengiplane ngayo impilo sefanele ngenze ngendlela yakhe. Egcineni bengivele ngisizokwenza ngendlela yakhe kodwa futhi nami ngendlela yami. Besivumelene. Mawumphinisela back kuyifungo. Zisakhona ngambe ifungo mucabanga wena umuntu masosayinile phansi wahlala la eduze kwakhe wahlala naye ifungo suye sayicabanga. Ongitshela kahle ukuthi phela ngangifuna ukuthi ube unkosikazi wami wena awungomngaboni ukuthi la ekhaya akekho unkosikazi wenza njengawe. Awungixoxele ngosuku kena akhatheke usupakisha uhamba. Angipakishanga. Wenze njani? Ngangena emotweni ngahamba. Impahla zakho? Ngahamba kubuthi nje mina obuyayo. Ngahamba kubuthi obuyayo ye-Sun Coast. Uthini kambe ukhanyini bawo? Phuma ngathi uyaphi? Ngiphuma ngathi edrobheni. Ngaphuma edrobheni. Then I decided on my way back ukuthi no, you're not doing this. No, ngayibuza ukuthi what do you have to lose? Then yangiphendula and you saw nothing. Yathi no, nothing. I saw nothing. My babe, wait, you telling me ukuthi kena nilobolene nashadana? Kukhona ingane, mind you. Zimbili. Nilobolene nashadana on your way to town, driving back home, you ask yourself, is there something that's also a loser? And you found nothing. I found nothing. Ngisho noma usuguduluza emakhoneni bakithi. Nothing. You found nothing. Mubone i-career yakho ingena down emgodini ucabanga ukuthi lempilo engizoyiphila ngizobe ngiphila impilo yomuntu for impilo yami yonke uvela ubone. I get that and futhi kena ngivumelana nayo totally, but ikhona lezi zimo ezithi no man, I'm gonna go and try and convince my husband. No, mhlawumbe ngoba ngase ngizame kakhulu. Sure. So manje ke awusabuyanga ke umyeni ukulindile endlini? I went back home. Wafika ekhaya nje tababa. Wafika uthini ekhaya uvakashile phela singane impahla? Hawe bye, hamba jaji. Right, yafika again. Yazini ngivashela wazoma ashalo wena wenze njani ngathi mina ngabuza into eningi futhi umama ngabuzani kakhulu. I slept ku sofa. Khalelo ku sofa. The following day? Saturday kwavuka ku Sunday ngangavela ngangabonwa wangibuza wathi hawu kanti ukuphi ubuya nini ngathi mina ngisekhaya ngilala ekhaya. Oh uyabuya ngathi mina ngizokubona kusasa usangifonela ngaluso ebusuku angizobuya kusasa uma akekho right. That's okay. Hawu ngakusasa hawu kanti ubuya nini kavele ngathi ukuyaphi wathi ukuza la kwakho ngathi kuphi kwami wathi hawu emzini wethu ngathi muphi hayibo right makasibani ngathi avenge right sithando sami kodwa nje la ngikhona ngiright kakhulu uzoqonda ukuthini ngathi ngiqonda ukuthi nje like you literally chose your peace when I chose my peace and I'm at peace up until today. Uma uthini ke phela kuvashile ulele kusofa walokho uqhubekile ulele kusofa bamtshela ke bamfonela bamtshela ukuthi hayi lengane yakho ukuthi ayifuna ukuthobela umthetho wasuma angithanda ukukhuluma kakhulu kwathiwa vele ngeke uzuyikhuze vele wena oshadanga nawe. Then I was like drop her lo cingo nkosikazi uyeke nje lowo muntu ngoba ayikho into ozoyikhuluma la nje besaqeqemuka kanje up until ezehlisa umoya kwazi ukukhuluma kahle nawe. Okay. So umama ezala kusebonile unani uhambile umfana wakhe manje has lost the wife. Yebo. Ufila kanjani ke yena ke? Angimazi. Uyisola. Angimazi akabuye ezendodakazini uthi indodakazi ngiyaxolisa. Lutho. Till today azasho lutho. Sena divorce noma nisaku separation. Divorced. Kuphela nje kanjalo. And then the kids zihlala noba? Ngaqale ngabashiya. Akathi ayibo izingane ngathi ziphi? Wena ufika nangane? Angifika nangane mina ngafika ngedwa mina lapho. Hayibo usho ziphi? Usho zakho? Ayibe zakho fethi izingane mina ngifika nangane. Kwacaca ukuthi izingane ke zangilandela ke. But ukuba zikulandelanga nje ngabe isahleli nomnikazi wazo. But izingane, do they have a relationship with their dad? Yeah. They don't. They don't. Does he bother ke yena ukuthi ke na? Nope. Ingane ke zona ayisafuni izona I think izona ingasafuni because sengiphusha kakhulu ngiyabaphusha abantu wena as you should ngoba phela at the end of the day bazothi ke wena abasafuni ke. It's their choice man. Their choice badala bazobona nabo. Bukugogo umosha kanjani umuzi? Uyacabanga? Is the ubaba ke manje is he with someone ushadile? He's with someone. Is he married? I don't know. Naye futhi ke na
Angazi lutho nje, angifuni ukwazi. Yazi into emhlungu mamezala uyothi-kena hayi unana wavesana driver wagoduka loyo mqophoza ikhanda. Basho njalo bathi wavele basho njalo bathi ngavele ngahambi mina engahamba. So vele even i-court case ayikwazanga ukungivula because I left. You left. I just chose to leave. You chose your pace though. Yes. So izinto eziningi bangifunela ukuze ngize ngiyilwele nani because mina ngikhethela ukuphuma. But are you happy now? 100% happy. Is there someone in your life? Ngiyazi ukuthi ngenzeka adlule kuyona ethi uyadlula. But is there someone in your life nje who's putting that smile? Ukhona. So yena ke is he supportive? Very supportive. Cannot lie. Do you see future naye? Hey, agazi. Inkinga Girl. ugeli usayawusaba umshado. So umuntu mengimthola vele umuntu serious. Kodwa phela ngafela izona angazazi. That's a thing. Ayifela manje angazazi. Sengicautious kakhulu, sengigade kakhulu enhliziyo yami nami sengigade kakhulu. Trying so hard ukuphila lo nani ngifuna ukuba uyena. Abantu abaningi abangama-understand. But I always say ukuthi umuntu kena just be you. If umuntu ekuthanda uzokuthanda mangafuna akafuni. Yabona just be you. Uthanda kuyimi kanje kodwa nje vele ngibona ukuthi sometimes ngathi mina ngiyayithanda impilo. Ngathi bengangihluphi Ayikuthuleleni. What's your problem? Start something. Manje uvela athi usufuna ukuxabana nami ayilungile ne. Ngisahamba ke awuyiphathe kahle na. Angikwazi ukuyiphatha kahle kuyazenzakaleza. Injalo lento uma sesigazini ngathi ngalokho yenzeka wayazi lonto umuntu wakwahlukumezeka ngathi angalokho ehlukumezeka ngathi kusegcina sengathi sekumnandi ukuhlukumezeka and umuntu bengakahlukumezi ngathi ukwenza islim. So I think mhlawumbe nami bengifila nje. So do you think you need counseling? Maybe, but no, I don't know. Organize counseling. Maybe mhlawumbe izongisiza face because ngiyayibona ukuthi mhlawumbe ugcina sengiluza into right ngenxa ngivele ngikade lezi zinto engafanele abe ngiyigada yabo kade le glass izoba kanti le glass ayibothi ihlalele futhi ihleli kude ne-edge. So ngilo muntu onjalo manje. No, I think we'll organize the counseling for you. Ngajabula kakhulu. Yo, nezela mabukele emakhaya kwazokwamnandi ukuhlala nonana. Usisothi mina I chose my peace bakithi. Let me just not become toxic ngilokho ngilwa. Let me choose my peace. Sonke ke bakithi asenza ama wise decisions ukuthi sikhethe peace yethu singalokho esizilimazana sithintana njena. Kulungu star kwe Black Life TV ngithanda nonke siyabonga kakhulu ukuthi beni nasi lesi siqephu sethu esithi ngabuyelana emendweni. Is the Black Life TV.